Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akasekho emhlabeni umntwana osibuyiselwe enjela Buthelezi obengumagcina wenkosi uMangosuthu Buthelezi eseyakhothama ngenibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide-media igama lami ngusibonga konke wakantwande mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Alokho engene njalo amazwi enduduzo esiguleni zokuxhumana ebhekiswe emndenini wakwaButhelezi emva kwezindaba ezishaqisa zokudlula emhlabeni ngokukhulu ukuzuma kukamntwana usibuyiselwe enjela Buthelezi obengumagcina wenkosi uMangosuthu Buthelezi eseyakhothama. Umntwana usibuyiselwe bese neminyaka engu-55. Umntwana usibuyiselwe ungenise esibhedlela eKapa ngeledlule emva kokuhlatsha ukugula kwagcina kumenele. Lezi ndaba ezishaqise abaningi zivezwe umndeni khona lapha ezinkundleni zokuxhumana. Abantu balokhu bewashiye njalo amazwi enduduzo. Ubonga sibi uthe sengathi engaphumula ngokuthula. U-evangelist Nxumalo uthe awubakethi umntwana akaphumule ngokuthula wabesefaka ama-emoji akhalayo. Uphindile Elena uthe alale ngokuphumula unkosazana. Umlando omhlongo uthe sengathi umoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthula. Unomvulo Motaung uthe rest in peace wabe sefaka ama-emoji akhalayo. Ugogo Linda uthe kulesikhathi samanje umuntu uma eshone kanje kufanele sithi halala. Wasethi hayibo siyabulawa siyagenxwa singenze lutho ilale ngokuthula intombi ebingancithezi. Bafethu ke maningi kakhulu ama-comment ngizofisa mina ukuzophala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.